Sizokuzwa izwi lakho, siyathandaza. Baba wethu ongcwele, izwi lakho leli ekuseni entambama liyadala, liyaphila. Izwi lakho leli liyaphilisa nasentambama. Baba wethu onamandla onke, sithi thatha udumo njengoNkulunkulu. Be exalted in this place in the name of Jesus. Be magnified in this place in the name of Jesus. You are the God who is, who was. You are the God to be. I thank you, Heavenly Father, for this wonderful moment. For it is the day that you have granted us to come to worship you and to adore your holy name, for you deserve all the glory. You deserve to be magnified. We are praying for your presence in our midst this year. As we begin the year, Father, we cannot move any further without having you in our midst. We need you to teach and to guide us, to show us the direction. Lead us through in the name of Jesus. Father God, I come against all schemes. I come against all plans of the enemy in the realms. I subject, I nullify, I destroy everything that the devil has put on our way. I come against every snare, every obstacle that the enemy has put on our way. We set it loose, we paralyze it right now in the name of Jesus. We worship you, we bow before your throne, for you are worthy to be magnified. You are worthy, Father, to be exalted even in this year 2026. I pray, Father God, for the speaking of your word this morning. In the name that is above names, in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father, and we give you all the glory. We give you all the praises, for you deserve it. You are the one who was, who is, and the one to be. Thank you, Father God, for this meeting that you have arranged and prepared for us to come to listen unto your word. We know and we believe it is not in vain for us to come in this manner. Baba wethu onamandla onke, we pray for your purpose, your will to prevail in this place right now. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, every demonic powers in the realms, every demonic forces in the realms, I subject it right now in the mighty name of Jesus. Father God, you said there is no weapon formed against us that shall prosper. For greater is he that is in us than the one in the world. We thank you, we bless you, we give you glory, the honor, the adorations once more. And Lord, I pray for the speaking of your word as we are going to utter it into our lives. Baba wethu onamandla onke, take part and reign in this place. And we thank you for your spirit in this place, for he transcends our imaginations and our thinking. Baba wethu onamandla onke, thatha udumo ngoJesu Nkosi. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Hallelujah. Bazalwane, asithathele lithuba sibingelele abazalwane bonke abakhona endlini egameni likaJesu. Amen. You look good this morning. Say to your neighbor, you look wonderful, you look smart. Egameni likaJesu. Ningangivaleli mic, ningayivali mic. Hallelujah. Praise the Lord. I'm one person ngiye ngithanda ukuthi mic ingayisondezi kakhulu emlonyeni, ngiyinikeze space. Hallelujah. Siyabonga ke bazalwane for this day, for it is the day that the Lord has made. Amen. And I know, I believe ukuthi God cannot bring people together without having a reason and a purpose for that meeting. Amen. So this is a very special meeting, bazalwane, especially the beginning of the year. Amen. And we know ukuthi in most instances, this is the time whereby people make resolutions. And I will pray, and I'm praying, and I will keep on praying ukuthi all these resolutions noma mbe leyinqumo ezithethwe zibe fulfilled. You see, the devil doesn't have a problem with you taking a resolution, but he make it a point ukuthi you don't fulfill what we have promised. So usathane ushaya ikhanda le resolution yakho, yabo. Akanankinga nesinqumo osithathayo, but ubheka ukuthi wenza sure ukuthi sithathe isinqumo mara singafezeki. Amen. So that is why ngithi bazalwane, I'm praying ukuthi all that we have resolved and all that we have prayed for and we are praying for this year kwenzeke. Amen. And I want to alert you bazalwane ukuthi awukho unyaka onganama challenges. Vane ngizwe nje kuthiwa unyaka we prosperity. That is why I'm one person oye angathandi sisithembe ukuthi nginikeze i theme for unyaka, because it's only God who predicts what will take place during the course of the year. So manje singakhohlisana bona sithi hayi namhlanje, I mean this year uyaphumelela, uyayithenga imoto, uyashada, kunokuthi kwenzeke lokho kwenzeke izinto ezicontrary. So manje uzoba nento ethi kanti lesiprofeto esinjani lesi, sekukhulunyiwe kwangenzeki. Manje kuye kube kuhle ukuthi udedele the will and the purpose of God. Amen. And sesikhulekile bazalwane, njengoba sikhuleka, I know ukuthi kunama challenges akulindele this year, and you must make sure ukuthi you stand your position as a child of God for you to overcome all the plans, all the obstacles, all the snares usathana wabekile endleleni yakho this year 2026, ube namandla oku overcome. Hallelujah bazalwane. So that is the only thing we need as a church, as individuals, as Christians, ukuthi uNkulunkulu asinikeze amandla bazalwane to overcome, not to remove the problem. I usually say this ukuthi uNkulunkulu angeke ayisuse inkinga phela, ngoba inkinga sithola ubufakazi ngayo ukuthi ungubani. So uma ngabe inkinga ingasekho, sizomazi kanjani ukuthi ungubani? Simazi ezinkingeni esibhekana nazo. So umthandazo esifanele siwuthandaze ezinkingeni esibhekana nazo akungabi umthandazo othi, "Baba, susa lelitshe engibhekene nalo," ngoba amanye alamatshe awabekwanga uSathane kodwa abekwe nguNkulunkulu for a reason, for a purpose. Ilanga zizokushaya. Ngikhuluma ngonyaka mina ka2026. Angifuni sikhulume ngento econtrary ne. Kunama problems akulindele, bazalwane, kunama problems akulindele, kunama problems asilindele as a church. So we need to be aware of this kind of problem. We are not aware, asiwazi, but ubona they are there. Ngenzela ukuthi uma efika ukhumbule ukuthi ngitheni, bese ukwazi ukuthatha indawo yakho. Lithi iBhayibheli, noma umoya wombuso ukuvukela, ungayishiyi wena ini, ungayishiyi indawo yakho, bazalwane. Amen, haleluya. Mkhulu ongakithi kunalowo sezweni. Sinikeziwe amandla okunqoba, bazalwane. Asikho isikhali esivela kuSathane esiloliwe siyophumelela. Sengisho ukuthi uma ngabe umile, umile, umile kuye, bazalwane. Angikhulumi ngento engayazi, ngikhuluma ngento engiyaziyo. Ngabe asekho lapha, thi sime ngoba simiswe ngamazulu, sime ngoba simiswe inkazimulo, iglory, igrace kaNkulunkulu. Haleluya. Asifunde ngebazalwane izwi lenkosi. This is the first Sunday. Aware ukuthi abanye abazalwane basevakashile. Sithandaza ukuthi basazobuya. UNkulunkulu asigcinele bona, babuye basasho ukuthi uJesu inkosi. Amen. Soloko siyayikhonza ke inkosi kusukela last year. Amen. Mina ke angikhoni vele, bazalwane, ukuhlala ngayikhonza inkosi. Amen. Simbonile uNkulunkulu uhambe nathi emvuselelweni yeEbenezer, kwaba kuhle. Sambona phakathi neviki einkonzweni, namanje usese uNkulunkulu. Hallelujah. So ke akabe uNkulunkulu, bazalwane, ezimeni zonke. The Book of Joshua. Joshua, Yeshua, Joshua, chapter number 4. Chapter number 4, verse number 19. Last week, bazalwane, sikhulume ngendaba yokuwela umfula iJordan, isn't it? Kunjalo, vumani phela. Nase niyathula nje kwangazi ukuthi beningekho. So sakhuluma ngokuthi uIsrael uma ezowela umfula iJordan, there were these men who were carrying the ark of God, the priests. Amen. So siyazi ukuthi umphongolo kaNkuluNkulu usymbolize ipresence, angisho, the presence of God. Hallelujah. So lithi ke iBhayibheli, the priests, as they were carrying the ark, when their feet touches the edge of the water separated. Amen. Why the water separated? Because they were carrying, they were having the presence, they were in the presence of God. If you are in the presence of God, if you are kept in the presence of God, ayikho into engamelana nawe. Uma ufihlwe ngamazulu, uma uphakathi ebukhoneni bakhe, asikho isikhali uSathana asilolile siyophumelela kuwe. Because ufihliwe. Ufihliwe, you are hidden in his presence. Hallelujah. You are hidden. You are hidden. So let's get Bible. When they approached the river Jordan, and remember, the Bible says the river was overflowing, it was flooding. But because God was with them, the river had no alternative. It had no alternative to hinder the Israelites. The river. Umfula kwakumele ulalele izwi lalaba abahamba noJehova. Umfula kwakumele uobey the command and the voice of the God that the priests were walking with. Hallelujah. So ngasho, bazalwane, last week ngathi kuyahambeka la ubona ngazi ukuthi akuhambeki khona. Ngathi kuyangeneka nala ubona ngazi ukuthi akungeneki khona. If you walk with God, there is no hindrance, there is no snare that the devil can put and block you. If you walk with God, asikho isihibe esiyokuvimba ukuthi ungaqhubekeli phambili. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli, ma inyawo zabo nje zinyathela, zathi uma inyathela. Amanzi akhumbula ukuthi kodwa lo muntu abahamba naye sike samthwala. Akhumbula amanzi ukuthi lo Kristu Jesu lo siyamazi, wake wema phezu kwethu, namhlanje kumele silalele izwi lakhe. Haleluya! Amanzi ayamazi uNkulunkulu esimkhonzayo, indalo iyamazi uNkulunkulu esimkhonzayo, ama-problems obhekana nawo ayamazi uNkulunkulu omkhonzayo. Njengoba ungamazi wena, le inkinga obhekene nazo ziyamazi. Haleluya! So that is why, bazalwane, kumele umazi uNkulunkulu omkhonzayo, ngoba indalo iyamlalela, indalo iyalizwa izwi lakhe. Ubabuza inhlanzi zaphenduka sekukhulunywe izwi. Lathi uma likhulunywa izwi kubafundi ababedoba, bathi kuJesu, "We struggled all night, we tried our best, but we couldn't achieve anything." But I like the point when they said, "Now, according to your word." They said, "According to your word, according to your word, we are going to lower our net once more time." Once again. Once again. We are going to lower the net again. But manje amanethi esesiwehlisa kanjani? Ngezwi. Bathi uma benza njalo, izinto abayifunayo, izinto abayikhulekelayo zalizwa izwi, zaphenduka. Ngesikhathi behlisa amanethi, abasafuna izinto, izinto abayifunayo sezifuna bona, ngoba uma uhamba naye, izinto oyidingayo zifuna wena, wena usafuni zona uma uhamba naye. Sihamba sonke, bazalwane. Hallelujah! Let me tell you, God knows what you need. He knows what you need. He knows your sufferings. He knows your sufferings. He knows your challenges. God is aware of whatever that you come across. He is aware. Everything that you come across, God is aware. Hallelujah! So put him first. So namhlanje, bazalwane, lithi ke iBhayibheli, ngifuna sithathe from where we ended last week. Lithi iBhayibheli, when they were on the other side of the river, when they were on the other side of the river, they had to go through Gilgal. Gilgal was a place where they had to camp. Anjo babuye emanzini. Babuye emanzini, angisho. Badlulile emanzini, emhlabathini owomileyo. Angisho sesidlulile ku-2025, sadlula emhlabathini owomileyo. Between 2025 and 2026 there is that space. Hallelujah! There is that space between the testaments. There is that space between the Old and the New Testament. There is that space. And in that space, that's where the devil operates most. In between. That is why namadimoni between 12 and 1, between 11 to until 2 extend, that's where they operate the most. I know what I'm talking. I've studied demonology. I know how demons operate. Amen. They wait for a particular time. They wait for a particular moment. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So uma bephuma emanzini uIsrael, kwakumele badlule baye eGilgal. EGilgal is a place where they had to camp. Ingakho sithi ke uma sesicrossile over, bazalwane, we need to have prayer and fasting. So now we are heading towards Gilgal. And in Gilgal akudliwa, kusekhempini. Before we go and face our enemies, before you go and face your problems, before you go and face the things that I've said, you need to go through Gilgal. Because in Gilgal, that is where you are being prepared as how to fight a good fight of faith. The journey is still on. It is not yet over. You are not yet over. We are still waiting for 2027. And from 27, we go to 28 until you pass on. Because someday you shall pass on. But make sure you don't pass on outside the presence of God. It's dangerous. It's an error that you cannot rectify. That is why don't die outside the presence of God. Make sure that when you die in the presence of God. Ufele ebukhoneni benkosi. Fela kuphi, bazalwane? Khoneni benkosi. Ngakuhle ukungcono mina ufele eGilgal. Hallelujah. So lithi ke iBhayibheli, bathi mabaphuma emanzini. Mabaphuma emanzini, bahamba namatshe bawathole from the middle of the river. Because you cannot come out from the river without having something as a testimony to tell the people out there in Gilgal of what God has done whilst you were still in the middle of the river Jordan. So lithi iBhayibheli, right in the middle of the river, there was 12 stones, bazalwane. Kwakunalamatshe 12 okwakumele uIsrael ahambe nawo. Lamatshe awathole eGilgal, I mean, awathole eJordan. Hallelujah. Hallelujah. Izinto uNkulunkulu akwenzele zona last year, izinto okumele uba uyisebenzise ukutshela ama problems ka2026 ukuthi, "Behold, wena problem, this is what the Lord has done for me last year." So ngizosebenzisa lento enqobe ngayo last year ukunqoba ama problems of this year. Hallelujah. So when they were in the middle of the river, as the Bible tells ukuthi there were these 12 stones, angisho, bazalwane? And these 12 stones represent the 12 tribes of Israel, angisho? Each tribe had to have its own stone as a memorial to the other side to say, "This is what the Lord has done." Bazalwane, kuzoba inkinga uye ku26 unganabufakazi obuthole ku2025. Kunezinto kufanele kuba uzithole this year. Izinto ozozithola this year akuzona izinto ozonqoba ngazo this year, izinto ozonqoba ngazo next year. Ngamanye amagama, uNkulunkulu lezinto onqobe ngazo this year, hamba nazo, uwele nazo ngaphesheya, ukwenzela ukuthi amadimoni uSathana wabeki akubekele wona 27, usebenzise ubufakazi ba26. Haleluya. Ungakhulumi wena, vele uveze itshe, itshe lizokhulumela, ngoba ezinye zezinto azidingi ubufakazi bakho, kodwa yitshe kumele balikhulumele, ngoba amadimoni uma bona itshe azokhumbula that uNkulunkulu wakho ukudlulisile enkingeni. So uma ngabe ukhonile ukudlula eJordan, uma ngabe ukhonile ukuwela umfula ugcwele, nala kusho ukuthi uzowela. Uyivulile indlela last year, uzoyivula namanje. You know the reason why you are still alive? God trusts you. God trusts you, and uNkulunkulu ukubekele i-assignment okufanele uba uyi-fulfill, uyicede, ne? That's why he has spared you. Hallelujah. So make sure you fight the good fight of faith. Hallelujah. So ke siphuma ku 2025, bazalwane. Now we are in 2026, right? Ngishilo last year ngathi sesiku 2026 singakangeni. Amen. So manje is a fulfillment of what God has done. Sesigcwalisa. Ubufakazi esibukhulume last year ukuthi sesingenile ngempela, naku sesingenile. Ukube bengesinjalo ngaba sikho, kodwa sikhona ngoba kufezeka izwi esilikhulumile last year ukuthi singene singakangeni. Look what the Lord has done. We are now right in the year of 2026. It's a fulfillment of what we said last year. So manje sekufakazeleka into engiyikhulumile ukuthi uma ngithi sesingenile, bengikhuluma ngalokho ukuthi sesingenile ngoba sesila vele. Kuwubufakazi lobu bezinto uNkulunkulu asenze last year. Hallelujah, hallelujah. So ungabi na problem, ungabi nankinga, ungabi nangxaki ngama problems ozobhekana nawo this year. Hence I have said there are problems that are awaiting for you this year 2026, but fear not, because God is with you and God will make it a point ukuthi you overcome, only if you abide by him and dwell in his presence. Hallelujah. So when they moved out from the river Jordan, mabaphuma nje kuJordan, mabaphuma, the first thing that they had to do, the first thing that they had, the first place that they had to go to is Gilgal. Asifundele quickly, somebody. Ngithe verse bani? Verse number 19, yeah. Okay, take it from verse number 17. Chapter 4, verse 17, Joshua. UJoshua wayala ke abapristi wathi, Yenyukani eJordani. Kwathi lapho abapristi abathwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova sebenyuke phakathi kweJordani, amathe ezinyawo zabapristi esefike emhlabathini owomileyo, amanzi aseJordani abuyela endaweni yawo, aphuphuma zonke izingu njengakuqala. Abantu benyuka eJordani ngolweshumi lwenyanga yokuqala. Bamisa Ngolweshumi lwenyanga yokuqala. yokuqala. Silapho manje, bazalwana, angisho. This is the first month of the year. Siphume eJordan, bazalwane. Siphume emhlabathini omileyo. Abanye bahambe namanzi, kodwa wena ukhonile ukudlula emanzini. UNkulunkulu wakuvikela, uNkulunkulu wakuthwala, umfula ugcwele, awu azange ucrosse ngoba unamandla ocross. Abanye bacrossanga, abanye amanzi ahambe nabo, kodwa wena you are still alive. Make sure that you carry the stone of testimony. Make sure that you carry the word of God, because without the word of God you cannot make it. Without izwi likaJehova, bazalwane, uhamba namanzi. Ngithe mina kini abapriest abaphethe umphongolo, the reason why amanzi ema ngapha nangapha ngoba babephethe izwi, babehamba nezwi, babehamba noJehova umdala weinsuku. Haleluya. But uma bephuma eJordan, amanzi enze njani? Avala. Ubobuza uFaro nempi yakhe, waphelela kuphi uFaro neyinqola zakhe? Khulumani, bazalwane, waphelela kuphi? Ku Red Sea, angisho? uIsrael wadlula and ku Red Sea uNkulunkulu isystem ayisebenzisa ayifani nesystem ayisebenzisa ku Jordan. Ungathi ngoba udlule ku Red Sea ngenduku, nala uzodlula ngenduku. No, la kufuna kumphongolo. Haleluya. Ngoba sihlupha ngokubamba ngokujwayela izinto zikaNkulunkulu, usebenzise nesystem ewrong endaweni ewrong. Uma uNkulunkulu azoweza uIsrael ku Red Sea, badlula kanjani, bazalwane, ku Red Sea? Khulumani, bazalwane, kwenzakalani? Badlula kanjani ku Red Sea? Ubani wayehamba phambi kwabo? Kwakuhamba uMoses. La sibona. Kwenzakalani la ku Jordan? Kunabapriest abaphethe umphongolo. Inyawo zabo, lithi iBhayibheli, zathi uma inyathela amanzi, amanzi alalela, ezwa izwi, ngoba inyawo zabo zazigcwele inkazimulo, impilo zabo zazigcwele ipresence kaNkulunkulu. Kwakungasingibo, kodwa kwakuwuNkulunkulu phakathi kwabo. Amanzi azange alalela abapristi, kodwa amanzi alalela uNkulunkulu ohamba nabapristi. Hamba noNkulunkulu ezinkingeni obhekana nazo. Uma uhamba noNkulunkulu ezinkingeni obhekana nazo, uzothi uma ungena inkinga ikhumbule, ilalele, obeye izwi likaNkulunkulu ohamba nayo, ivele idede. Bazibuze bathi, "Udlule kanjani?" Bese uyabatshela ukuthi uNkulunkulu engihambe naye kuJordan usenguye namhlanje ozowenza indlela la. Nawo amatshe esihamba nawo, nawo amatshe esiwathole phakathi emfuleni iJordan. Ngithi ke kini bazalwane, uma kazowela uIsrael iRed Sea, uNkulunkulu kwaba weza kanjani? Ngikhuluma ngolwandle olubovu, hayi ngeJordan. Awusize ma, kwenzakalani? Bawela kanjani? Awukwazi ungabi nayo impendulo, mkami, awukwazi kwenzeka. Awusichazele, uma bazowela i Red Sea, isystem uJehova ayisebenzisa injani? And isystem ayisebenzise uma bazowela iJordan injani? I explained last week ukuthi uma bazowela iJordan kwakuhamba abapristi phambili, angisho? Abapristi abaphethe ini? Phongolo. And umphongolo yini? Isivumelane. Ngamanye amagama, ngokwelanguage ye New Testament, ipresence kaNkulunkulu, ubukhona bukaNkulunkulu, the ark of God, la uNkulunkulu ayehleli khona, ngisho. So ngamanye amagama, lento abayiphethe yabamba yangena emathanjeni abo, ngoba awukwazi ukuyiphatha yona ingakuphathi, awukwazi ukuhamba nayo yona ingahambi nawe. Uma uhamba naye, naye uhamba nawe. Uma kuthiwa kungenwa la, uzongena, ngoba lento iphethe, lento iphethe inamandla. Ngeke uphathe into zikaNkulunkulu ufane nje. Your life will never be the same. Impilo iphila izoshintsha, ngoba ikhona into ohamba nayo. Lento ohamba nayo inamandla. Masiba connect ugesi lapha, sithi bamba lentambo yogesi lapha phezulu, you will be electrocuted, amen. Why? So ngamanye amagama, ngesikhathi ukubamba, amandla akule waya angena kuwe, and ozobamba wena naye izombamba lento, ngoba kunento ayibambile. Kodwa wasusa isandla sakho, nokubambayo ngeke ezwe lutho, ngoba awusaconnectanga naye. Uma uconnectene naye, bonke abaconnectene nawe nabo baba connected kulento. Bazalwane, angeke niconnecte ngingaconnectanga. Kumele ngibambe yena. Uma ngibamba yena, amandla akhe ehlela kimi, and uma ngibamba wena, amandla akhe adlula kimi bese aheala wena. Masikhulekela abantu abagulayo, akusingithi esiphilisayo, kodwa ngoba mina ngibambe yena, kusuka amandla kuye adlule kimi bese ehlela kuwe. Haleluya! Akusinguwe wena, uyi-conductor, good conductor. Kunabazalwane abangama-conductors but not good conductors. You have to be a good conductor of electricity, angisho? Abenza ithini, i-physics, i-science, angazi niyibiza these days. Amen, hallelujah. You must be a good conductor. Unto the Lord. Ube yi-copper, ungabe i-wood, ngoba abanye bambambile, but manje amandla akhe akakhona ukuflowa because bambambe ngento e-wrong. Umbambe ngesigodo and amandla wadlula esigodweni, kodwa amandla adlula ku-wire to wire. Uma lento if you become him, the things that he has zizodlula kuwe. And abantu ababamba wena, le lamandla azodlulela nawo kuwe. Niyangizwa, bazalwane? Khuluma ngomphongolo, lithi iBhayibheli abapristi laba abebakade bathwele umphongolo, amandla omphongolo adlula kubo. Ngamanye amagama, kwase kungasahambi bona, kwase kuhamba amandla omphongolo kubo. Bathi ke mabanyathela amanzi, lamandla omphongolo ahamba adlula kubapristi, ahlele emanzini. Athi mafika emanzini, lamandla omphongolo atshela amanzi, athi, "Wena manzi, lalela izwi likaJehova, lalela izwi lalo okudalile," ngoba udalwe ngamandla omphongolo. Amanzi athi, "Asikwazi ukungalaleli izwi lalo sidalile." Adede, bahamba, haleluya, emhlabathini. Check iBhayibheli lithini. Lithi uIsrael wathi uma edlula, abaphethe umphongolo kwakumele balinde ku River Jordan, uIsrael adlule wonke, ngo uma bangadlula abaphethe umphongolo, uIsrael asemanzini, amandla omphongolo azovala amanzi, ngoba once abaphethe umphongolo badlule emanzini, bashiya uIsrael ngasemuva, amandla asemphongolweni, amandla einyawo zenkazimulo, noma inkazimulo eseyinyaweni zabo ayisekho emanzini. Amanzi azothi, "Laba asibazi, siyavala." Yingakho kwakumele balinde nomphongolo, uIsrael adlule wonke, then amanzi abesayabuya. Ngiyangizwa, bazalwane? Ulifunde kahle iBhayibheli. Abaphethe umphongolo kwakumele beme emanzini nomphongolo kaJehova, uIsrayeli awele wonke. Athi masekawelile, kugcine bona ukuphuma emanzini, ngoba amanzi amiswe ngamandla omphongolo ophethwe ngabapristi. So ukuze uIsrayeli abe ku safe side, abaphethe umphongolo mabangaphume emanzini, mabalinde emanzini, beme emanzini, and bangemi bodwa, beme noNkulunkulu emanzini. uIsrayeli adlule. Athi uma sekadlulile uIsrayeli, then bese bayaphuma. Uma baphuma, i-connection, bazalwane, amandla, ngoba umphongolo sowuphumile emanzini, amanzi abuyele. Abemiswe yini amanzi? Ebemiswe ngamandla omphongolo. Abemiswe amandla omphongolo osemanzini. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Ngizothi mina kuwe kulonyaka ka2026, hamba nomphongolo kule inkinga ozobhekana nazo, hamba nomphongolo kule ama problems ozobhekana nawo. Amandla omphongolo azokwenza ukuthi ukwazi ukunqoba inkinga obhekana nazo this year 2026. Haleluya, haleluya. Indalo iyamlalela, indalo iyalazi izwi lakhe, indalo iyalizwa izwi lakhe. Ulwandle luyalazi izwi lakhe, umfula uyalazi izwi lakhe. Ngithe mina kuwe la, ngelinye ilanga uJesu wema phezu kwamanzi, watshela amanzi, wathi, "Yibanini idwala, mina mnikazi wenu ngifuna ukuhamba phezu kwenu." Amanzi alalela, aba idwala, wema phezu kwamanzi. Wathi mesuka lapho, wakhuluma noPeter omdala weyinsuku. UPeter wathi, "Nkosi, yisho." Ukuba ngize kuwe uma kunguwe. UJesu wakhuluma izwi elinamandla. Ngamanye amagama, uJesu waconnectana noPeter. Amandla emi ngawo phezu kwamanzi asuka angena kuPeter, amthwala naye. Lithi iBhayibheli wathi bephuma uPeter emanzi esikebheni, wanyathela naye phezu kwamanzi. Unyatheliswa yini uPeter? Unyatheliswa ngamandla wathola kuJesu. Njengoba uJesu eme phezu kwamanzi, nawe uzohamba phezu kwamanzi. Uthi imisebenzi engiyenzile nani nizoyenza, futhi nemikhulu kunale. Only if you abide by me. Check kwenzakalani. Lithi iBhayibheli asahamba uPeter phezu kwamanzi. UPeter uhamba ngamandla omphongolo phezu kwamanzi, akazihambeli yena. Lithi iBhayibheli ngesikhathi ahamba phezu kwamanzi, wenza imistake uPeter, wasusa amehlo akhe, kwalahleka iconnection ebekade imthwele. Kwathi makulahleka iconnection, amanzi athi, "Ungubani wena?" Amanzi athi, "No, abangahambi naye siyabathatha, abangekho naye siyabagwinya." Lithi iBhayibheli washona phansi. Why? Sewuluze iconnection owasusa amehlo akho kuyo. Lithi iBhayibheli waphuma esikebheni uPeter embhekile omdala weyinsuku, wahamba ngoba wayehanjiswa iconnection, wayehanjiswa ile conducting noma mbe ile conductor anayo or ile connection anayo kuKristu Jesu. uSathane into alwisana nayo i-connection. Into uSathane azoyenza, akazulwa nawe, uzolwa ne-connection. Uza ufika anqamula i-connection between wena noNkulunkulu wakho, knowing ukuthi once kwalahleka i-connection, uyoba namandla okugwinya. Awugwinyeki uma usese connected naye, uyathwaleka uma usese connected naye, kodwa ulahlekelwa ifocus, ulahlekelwa ivision. Once wasuka kuye, kuzoba lula kuSathane ukuthi agwinye. Lithi iBhayibheli uPeter wathi masusa amehlo akhe kuJesu, washona phansi. Wathi meshona phansi, uJesu wamlanda, because God is a God of second chance, he is a loving God. Wambamba, wathi umembamba abuya lamandla, amthwala futhi, wathi kuye, "Ungabazeleni, Peter, ngokholo oluncane?" Haleluya! Ebazalwane, simiswa ngamandla avela kuye. Ungayiphazamisi iconnection yakho noNkulunkulu, ungayiphazamisi iconnection yakho noNkulunkulu, ngoba amandla okuphila, awuphili ngoba uphila, uphila ngoba engaphakathi kuwe. Ngokuluza iconnection ushona phansi, ngokuluza iconnection ushona phansi. Lithi ke iBhayibheli wamlanda uJesu ngesikhathi, lalelani bazalwane, ngesikhathi embamba ngesandla abuya lamandla, waconnecta futhi uPeter. Wathi makaconnecta, amanzi athi, "Manje sesiyakuthwala ke ngoba sowubuyelene naye, sesikuthwala ngoba sowuphendukile futhi." Haleluya! Bosowuwile, kodwa ngoba amandla akhe siyawezwa kuwe, Peter, njengoba sakubambe ngesandla sizwa lamandla, amanzi athi, "Uma sekunjalo ke, Peter, sesingakuthwala nawe, sesingakuthwala nawe ngoba sowuconnectene naye." Isandla sakhe sinomlilo, isandla sakhe sinenkazimulo. Uma ekubamba ngesandla sakhe, amandla ehlela kuwe. Shilo bazalwane, ngathi uma sikhulekela umuntu onemimoya, imimoya iyawaza amandla kaJehova. The first thing okumele kuba ngiyenze is to connect to him first. Ngilanda amandla. Angikhulumi ngamandla wase Nigeria, ngikhuluma ngamandla avela ngenhla. Ubamba amandla. Asikhulumi ngamandla alandwa kamhlaba uyalingana. No, ngikhuluma ngamandla mina sesiphambanweni. Ikhona inkazimulo lapho. Akhona amandla lapho. Uma sengiconnectene nalawo mandla ngizokwazi ukumelana nama challenges. Hallelujah. Uma sengiconnectene naye. Uma sekuthandazela because mina sengiconnected kunalomlilo okhona already. And uma ngikuthandazela angikuthandaze awuthandazelwa ngimi. Mina ngiyiconductor of electricity. Ngamanye amagama uma ngikuthinta uzozwa amandla. Amandla ayavela kimi. Amandla avela kulo engimbambile. Uphiliswa ngamandla avela kuye. Thina singama conductors of electricity and we must be good ones, good conductors. Singabi ngama conductor wewood. Ubathe ngegama lika Jesu. Amadimoni athi ungubani wena? uPeter, I mean uPaul siyamazi. Lo Jesu siyamazi. Nina ningobani? Uyabona manje babathandazela ngamanye amandla. Hallelujah. Amadodana kaSkeva, you know the story. Amadimoni athi no. uPaul no Jesu siyamazi. Who are you? Asebenzisa amandla avela kuye. Sebenzisa amandla avela ngenhla. Asifundeni bazalwane esithandazeni sihambeni egameni kaJesu. Hey sengazi ukuthi ngabe siyifaka ku speaker le. Ngifuna sigcine ngayo bazalwane le. Ngizothi kuwe connector na this year 2026. Be a good conductor of electricity. Abafundi physics basho njalo ngisho language yak physics. Kunama non conductors, kunama good conductor, kunama conductor ngeke umlilo uhambe esigodweni angisho. I current cannot flow through a wood angisho. Amen. Hallelujah. Uma ngabe uyothinta amandla kagesi fanele uyofuna isigodo angisho thinte ngaso ngoba ngeke amandla kagesi adlule lapho. Kodwa uma ngabe ufuna amandla ikubambe lento nawe thatha i-copper wire. That's a good conductor of uma usebenzisa i-copper immediately izokubamba lento. Hallelujah. Asibe ngamakhopha ke bazalwane. Asibe ama good conductors. Singabi ngama wood. Bathe ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu amadimoni athi who are you? Ngoba izolo bolapha kamama uyangichaza. Izolo wona bowudakiwe. Angiwezwa amandla kaJehova kuwe. Vumani phela. Niyangicaka khona la nithula khona khona la nivuma khona manje ningenza ngingasabi ishow ukuthi nifola ngakuphi ningama good conductor noma ningenza ngirareke yabo ngingasazi ukuthi ngikuphi la. Hallelujah. Funda mama sambe. Bamisa eGilgali emkhawulweni wangasempumalanga kwaseJeriko. Lawo matshe ayi-12 abawakhipha eJordani uJoshuwa wawamisa eGilgali. Wakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli wathi, Nxa abantwana benu beyakubuza oyise ngesikhathi esizayo bethi, Ayini lawa matshe na? Anobazisa abantwana benu nithi, U-Israyeli wawela leli Jordani emhlabathini omileyo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu wawamisa amanzi aseJordani phambi kwenu, naze nawela njengalokho uJehova uNkulunkulu wenu wenza olwandle olubomvu, alomisa phambi kwethu, saze sawela. Ukuba abantu bonke bomhlaba bazi isandla sikaJehova ukuthi sinamandla, nesabe uJehova uNkulunkulu wenu kuze kube phakade. Amen. Siphakame sime ngeenyawo zethu. Izwi kaNkulunkulu leli bazalwane. Nakulonyaka sacala unyaka ka26. Ngizosho ukuthi be a good conductor. Be a good conductor. Amen. Zosho bazalwane ukuthi isandla sakho masibambe isandla sakhe. Ngokwenza kanjalo akhona amandla azokwehlela empilweni yakho. Amandla ozohamba ngawo from manje until December yilamandla asesandleni sakhe. Kuzo zonke izinto ozobhekana nazo in the course of this year uzonqoba ngamandla avela kuye. Sothandaza bazalwane gameni lika Jesu. Ekuseni sibonga ukugcinwa. Sibonga ukufihlwa egameni lika Jesu. Cela siphakamise izandla zethu. Sisho lo mthandazo kanye kathi baba hamba nathi nakulonyaka ka26. Baba wethu ongcwele siyabonga. We thank you Father. We give you glory, we give you the honor. We give you the praise. Here is your word. It is active, sharper than any sword. We pray for that divine power, power from above. Help us, God. Be with us, lead us through. As we begin the year, we cannot make it with our own strength, but with the power from you, we will be able to overcome the obstacles. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Be exalted, be magnified. Baba wethu onamandla onke. Thatha udumo. Entambama egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Holy Spirit, we thank you, Jesus. We thank you, Lord. We bless you, we give you glory. We give you the praise. We give you the praise in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Reign in this place. Reign in this place. In the blood of Jesus. Holy Spirit. Thank you, Jesus. Wesifazane ongekho kahle emzimbeni. uJesu uthi kulo wesifazane owabamba umphetho wengubo, uthi ngizwile amandla ami ephuma. Usethi ubani lo mthintile? Owesifazane wabona ukuthi akana choice, weza waziphonsa ezinyaweni zakhe. Jesu wakhuluma lamazwi wathi ukukholwa kwakho kukuphilisile. Uthi ngoba ngizwile amandla ami ephuma. Khona amandla kuye. Wathi lo wesifazane umemthinta kwaphuma amandla aya straight ku problem yakhe, apholisa inkinga, ahila i-problem noma umbe i-situation noma umbe i-pain anayo. Amandla aphuma kuJesu. Usho kahle uJesu methi ubani ongithintile. Abafundi aba understand, bathi usho kanjani awuyehlise ngoba sonke sikuthintile. Uthi no, khona lo ngithinte ngendlela ehlukile. Good conductor. Uthi akangithintanga ngesigodo njengoba nina ningithinta ngesigodo. Lo ngithintile ungithinte ngewaya. Ngizwile amandla amaphuma. Amandla ami akhishwa iwire to wire. Awakhishwa isigodo. Uthi nina yebo ngiyavuma ningithintile, but ningithinta ngezigodo nina. Angiwezwanga amandla ami ephuma noma ningithintile. Kodwa lo ungithinte ngalendlela enginayo. Ingakho ngizwe amandla ami aphuma. Lithi iBhayibheli waphola same time. Waba elect yini waba electrocuted, isilungu. Wabanjwa ugesi. Waphola. Waphola. Ungamthindi ngesigodo. Ngeke uzwe lutho. Ngeke futhi aphuma amandla akhe. Bathi laba hayi siyakuthinta sonke. No, no. Lo ungithinte ngendlela ehlukile. Uthi ngizwile ngisho amandla amaphuma. Akhishwe ifaith yakhe. Ngamanye amagama nihamba nami nikholwa nini. Ingakho amandla ami ngawezwa phuma noma nikhona noma ningithinta. Kodwa lo uyakholwa. Ngizwile isandla sakhe sithina, ngizwe izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ngizwile isandla sakhe sithina, ngezwe izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi. Ukuthi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa, sengiyakholwa, ngiyakholwa ukuthi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa.